kodwa yonke lento nje uMax. Hawu mavava mfoka sikhwakhana hawu suka inkosi yamamboma madoda. Mfoka sikhakhane ngithi angize kuwe lapha mfowethu ngicela ukuthi le video ihambe iziyofika kumavavu mfoka sikhakhane ngicela ukuthi le video ihambe iziyofika kumfoka mboma umavava. Singomakhanya sibona isidingo sokuthi inkulumo kaBafo asiphendule, sibona isidingo sokuthi asiphendule inkulumo kaBafo. uMavava insizwa njengami nje, njengeyinsizwa uMavava insizwa bakwethu eganiwe eright eyiphilela kahle nje engenankingi yabahlonipha abantu. Into engiyithanda nje kuMavava inhlonipho. Uyabona uMavava uyahlonipha. Mina ngazi ukuthi abantu mabethi uMavava uyasabeka bemenza isilwane. uMavava akazona isilwane, insizwa nje ehloniphayo, ezihloniphayo. Ukuphela ukuthi uboyiqaphela insizwa ehloniphayo. Insizwa nje ehloniphayo uyiqaphele kakhulu insizwa ehloniphayo, ngoba insizwa ehloniphayo ingozi kabi kubantu abangayihloniphi. Uyabona, mina angimfuni umuntu ongangihloniphi. Ngiyabonga nje mfoka sikhakhane mfowethu ukuthi ukhombisa ukungihlonipha njengoba nami mfowethu ngikuhlonipha. Ngu-understandile umbono wakho. Bengikhona ku-live ukuthi angingenanga kwi-panel. Ngu-understandile mfoka sikhakhane umbono wakho. Ngase ngibone ukuthi no, kukhona laba for ungazange uchazeleke khona kahle. Kukhona la abantu abanjengomfoka Miyeza. Hawu suka madoda. Insizwa le uMiyeza kukhona la mhlambe bengakuchazelanga khona ukuthi uMakhanya ungena kanjani kulento lesiphithiphithi lesi sikaThamara neimali indaba yo-2000 bewungakachazeleki. Ngiyakholwa ke mfoka sikhakhane ukuthi njoba ngikhuluma, njoba ngenza le video ukwazile ukugcina uchazelekile. I'm sure ukuthi njengamanje unayo understanding egcwele, ngoba ngithemba ukuthi uMiyeza kuyena umuntu olazi lonke iqiniso. Kuthe uma kuphela ulive mhlambe nafonelana, mhlambe wakuzama ngendlela akuzame ngayo wakuchazela. Uma engabe akakuchazelanga amavava mfowethu, ngicela ukuthatha leli thuba ngikuchazele ukuthi kwenzeke kanjani. No, mavava ukusuka nje kwayo yonke lento akuyena uMax mfowethu. Akuyena uMax lapho kushelele nje ulimi. Ngiyithathe kanjalo ukuthi kwinkosi yamamboma luthe lashelela ulimi. Akuyena uMax umsusi wayo yonke lento. Akuyena uMax. Indaba isuke ngokuthi kube ingane uma ngabe iveza iside layo ukuthi izikhipha ivoice note nje kwenzekeni. Ingane engathi ithole iinformation beyichazela ukuthi kwezivutha eMaputaland babhale ngayo ingane. Mabebhala ngayo ingane bakhuluma yonke into abayikhulumayo ebe udicilela phansi isithunzi sengane. So ingane ibe seyijumpa into conclusion. Ingane yafinyelela esiphethweni sokuthi ezivutha eMaputaland kungenzeka ukuthi lo mlayezo zuthole mhlambe kumuntu onjengomyeza. Uyabona, so ingane blame uMiyeza ukuthi maybe ezivutha eMaputaland zithunywe uMiyeza. Ingakho ke ingane iveza ivoice note la kunoMax khona noMiyeza. Uma engabe ichaza ingane ukuthi why iveze le voice note, ithi ingane izama ukucacisa ukuthi yonke lento isukaphi. Njengoba ke ngizwakala ngikhuluma mina ukuthi hayi u2000 kumela ubuyise leyo VN ke edlalwe ingane. Ingane ayizange idlale yonke iVN kusukela ekuqaleni kuze kufike la kuphendula mina khona ngithi lo 2000 kumela ubuyise. Ayiphelele leyo VN leyo, ngoba la iqala khona le nkulumo ila khona ingane ingithinta khona. Mina ingane
ngiyayibulisa nje ngithi mina hi Tamara kuhamba kanjani bengijwayeleke ukuyibulisa ingane ngicheke nje ukuthi kuhamba kanjani empilweni ingane ithe ingakangiphenduli nje ukuthi kuhamba kanjani empilweni yavela ingane yangihlohla ngodaba luka Miyeza ukuthi benomiyeza banokungaboni ngasolinye ngenxa yokuthi kunemali efunwa uMiyeza kanti uMiyeza kunemali ayeyithathile ngango 2000 so ingena lapho ke indaba ka 2000 ayiqali kulendlela iVN eqala ngayo le eputshukela ko social media kukhona la iqala khona iVN uyabona ingane evela njengomuntu mina ngayithatha njengokuthi izomreporta uMiyeza kimi ifuna umbono wami njoba ingane mina ingitreata njengobhuti omdala so ngathatha ngokuthi ingane izoletha iconcern yayo kimi ifuna umbono wami ngabe sengiyibonisa ke mina ingane ukuthi no uMiyeza icold drink uyayideserve uma ngenxa yomsebenzi awenzile kodwa futhi lo 2000 uma ngabe nani ithembisene ukuthi kumela ubuyise ngase ngivumelana nalokho ukuthi ya kumela ubuyise uvela kanjalo u2000 kodwa esidini lokuthi ubani olethe le VN kwi social media mfoka amavavu cha iyona ingane elethe i social media I mean elethe iVN kwi social media uTamara olethe le VN kwi social media mina ngiyinsizwa mfoka Sikhakhane angeke ngiyenze into enobunina angeke mina ngifike ngixoxe nawe in private ebese ngithatha ingxoxo yethu ngizoyideka la elokhuzeni ko social media izogcwala ko TikTok igcwale ko Facebook ngihlakaniphe kakhulu mina mfoka Sikhakhane ngihlakaniphe kakhulu mavava mfowethu angeke ngiyenze lonto ubunina uma ngabe nje kunensizwa eyenza leyo nto leyo akuyona insizwa yinina leyo nto akuyona insizwa leyo yinina yeah uawe ma igama laleyo nto akuyona insizwa uawe ma ilabafana laba abakhala ngonina uyabona bengeke mina mfoka Sikhakhane ngiyenze lonto ingane elethele le VN kwi social media abantu njengoba bekhuluma ngapha nangapha nje bakhuluma entweni elethwe ingane and mawulalela inkulumo zabantu siveza engathi ba concern ngokuthi thina sifuna imali kuyo uyabona ukuthi ingane beyiletha leyo impression yokuthi abantu bayidabukele ukuthi hayibona ingane iqolwa oMax benomyeza nakhona abantu bayayicabangela nje lonto kuyiVN akukho okuvelayo ukuthi mhlawumbe uMax ucela imali noma angeke ngimkhulumeleke uMyeza kodwa nje akukho okuvelayo ukuthi uMax ucela imali ngisho ungayibona yonke iconversation yami noTamara akukho la ngimcela khona imali bakwethu akukho uyabona but ngiyavela la ngenza khona isibonelo ngiyavela ngenza isibonelo ukuthi hawu ukuthi ku 50k usungaze ubala u2000 owawuthatha uMyeza ku 50k sengazo ukhalela u2000 na ekubeni uMyeza usebenza loludaba lakho ngiyavela ngisho leyo nto lapha yana kuyiVN and angikho wrong ngaleyo nto leyo ngoba honestly uMyeza wayengekho wrong kulo 2k nje uMyeza wayengekho wrong uyabona sekuwukuthi phela ngoba wayethembisile ukuthi uzowubuyisa then ingane ke yayisulindele ukuthi awubuye uyabona so mina ileyo concern engivela ngisho ngithi hawu sengaze ukhalela u2000 ube uphethe u50k na uyabona so leyo nto ngisho and alikho iphutha kuleyo nto leyo so bengithi nje mfoka Mboma angicacisele bafo lapho ukuze ube nesithombe siphelele sayo yonke lento ukuthi mina njengoMax ngingena kanjani kuyo mina kulento ngifake uMyeza ngokuthi athi mengabe bexoxa ngezimali nengane afake igama lami and then mabengaboni ngasolinye nengane ingane bese isuka izothinta mina esayidini izofuna iclarity Max ngabe unalo yini ulwazi lwalento ekhulunywa uMyeza na ngathi mina cha anginalo ulwazi laleyo nto
ngathi ngicela ungichazele ukuthi kanti yini into enibangayo nomyeza. And then ingane yathi mayisichaza nangempela ngabe sengiyibonisa ingane ngiyenzela izibonelo ngami, hayi ukuthi kunempoqo yokuthi ingane kwakumele ikhiphe imali. Cha, angikaze ngiyifune imali, angikaze ngiyicela imali, ayikho futhi imali engiyicela kuThamara. Okwenzekile kwenzekile. Uma ngabe ngangine expectation ngahamba wrong kuleyo expectation